Ngomdlalo wendishi bese sivala. Ithini indaba yomdlalo wendishi? Mina ngazi ukuthi nje phela ke Umdlalo wendishi awuqhubeke. Sikuslekelana ukuthi lowo zomcimbi babe nemali yokuthi akhave indleko. Kuphi khona South Africa? Abantu asililungisela. This is not a socialist country. This is a capitalist country. Yizwe capital means money. Yizwe lisebenza ngenjayelelo sempumalanga ngemali. Asikenelena ke yomcimbi. Ithi into uZ ufika washawa 100 kwasukuma uB washawa 30 Sure. kwabizwa umculo kaMaskandi washawa 200 kwabizwa uSibanibani washawa 50 kwafika uSibanibani wasamshawa 500 yabo kwasena kwacawuthi uSibanibani usukume no 5000 kanjalo uyayibona le mali umuyibala ithi 990,000 uyayibona le mali umuyibala kunomuntu ohleli lapha ya e9 floor obuka kanje ukuthi kwenziwani igama lakhe yazi ukuthi ba kuthiwa utaxman. Okay. Ubuka le mali leyana. Okay sir. Kunomuntu ohleli ngale e10 floor ekuthiwa uSARS. Ubuka le mali lapha. Kunabanye abahleli lapha phakathi kwesihlahla ekuthiwa ama-Hawks. Abuka le mali lapha. Ama-Hawks are worried ukuthi isource of fund yale mali ithathwephi. Lo khiphe 200,000 uyazibuza uSARS ukuthi lo muntu kumina udeclare ama returns ukuthi akenza imali. Kodwa lapho ubeke 200,000. uSARS ngapha ulindele ukuthi khona ibank elizo report ukuthi kunemali engenayo u900,000 ayikho le mali ingene ebank ishone ephi le mali ngoba le mali sinesho ukuthi letho kulo muntu uyishone sephi ngoba le mali ufuna phela isuswe ufidelity iescort le mali close to 1 million or more than 1 million ishone ephi le mali ingene kulephi ibank lento ngiyayibuka ukuthi uSARS uyayibuka ama-Hawks ayibuka utaxman uyayibuka le nto ukuthi labantu abanikela maybe ba profile bonke kuma returns aba balethanga imali ba declare 00 abayikhokhi iVAT laba bantu kwenzeke njani lento izobuka ngenyihlo iright yona kodwa funa njengoba benza ngokufair but izongena nama drug dealers nabantu abadayisa ngezikhali befuna ukuwasha imali bathi boyifaka endishini yabo umuntu wendishi-ke u-honest yena akazi uzofike mina nguzuma ngifike ngifaka imali akangazi uzoma muntu kuthiwa nje ubabudokotela babesezibawujalo mfana umdlalo khehle mina ufike wafaka 300,000 ngufake endishini 300,000 yabo bese ngiwufakile bese ngibuyele eceleni ngihambe bese ngifonela umngane wami ozwana nalo ngithi hey mfowethu umtshele umuntu yazikwenzeka imistake lana ngithathe imali ne wrong ngicela ukuthi ngifayile ebank lo mali but next week mina ngizobe sengimlethela futhi just ukuthi ngivale lo muntu ngoba manje ithatheke imali wrong lo muntu bengithatha imali usona thatha isifene lesa sifaka kuyona yami la mali kwenzekani manje mina ngiyinike imali endishini lo wendishi manje mase ikhipha yena usezongifayela nebank sesiyilondrile lo mali le mali iclose to ine tax ka close to 140,000 ayitaxwanga le mali and then funa siyibheke le nto ukuthi into esithina sibantu abanyama singenza ngokudlala but uSARS akadlala uconscious as if it's yesterday ama-Hawks awadlala and lapha abantu ababeka le mali they start to be followed sebeyaqala balandela i-lifestyle audit yabo manje njobe ekhipha 200,000 kwasazumi kanjani eliphi ibhenki alisebenzisile ebhenki unamalini ebhenki lo muntu ukhiphe 200,000 ebhenki uno 90,000 uyithathe kanti le mali imalini imali angayideclareanga ngisho ukuthi ake siyibhekeni asiyibhekeni njengabantu abadala bebengayiboni kanjalo kodwa ngicabanga manje bazoqala bayibona once wafaka imali engakaya there is no way ukuthi ama-Hawks angakulandeli there is no way kodwa 1 million ubuliphethe ngani uzolandeleka ubuliphethe ngani ubulikhiphe kuyiphi account ngoba yike akuma account yakho aliphumanga le mali ayiphumanga le mali le wenza hlobona nebhizinisi elideclare 250,000 kungabi khona receipt no lento ufuna abantu bayibheke because singabantu abamnyama we are making mistakes but sikwazi futhi sibonisana ukuthi madoda izogeja ke manje ibihle indishi ngo2000 ngo1000 kanjalo ngophethe cash kudlalo nje umdlalo lo mdlalo wasestokfeleni yabo yes kanjalo kanje ibihle but manje isiqala ukugqilaza imisithinto ekota 1 million indishi iqoqe 700,000 sure lo revenue engaka kwenzekeni kuyona izongena kweliphi ibank efika nje nawo manje na ubaba uSquash aphethe u800,000 uzofaka kweliphi ibank lo bank vezofuna ukwazi ukuthi isource of fund iqhamuka le mali uzothi umdlalo wendishi
ayikho lento eSouth Africa ilaundering iyonke yonke bazobiza ukuthi bathi suspect lo uyifaka bayifreeze bangafreeze bafreeze yonke imali yakhe ish kade ezofaka uyifaka uthela ngazo uzofaka nje emva lokho bayifreeze account bajikele ngale bathi red flag athi yini kuthiwa we suspect to money laundering but still under 2 years 3 years idliwe imali yakuthiwa hambe kanti declare imali oyithathephi abantu bendishi athi ababizi babaleka ngoba phela nabo babothi igame ijampile ake sibhekeni ngempela singazilimazi sizozilimaza la kulento but asibhekisise umuhle umdlalo indishi uma nje ko 2000 kufaka imali emakhanda kubantu ayike ku right lokho but imisithi into 900,000 600,000 hayi ngeke babudokotela bakwesizo hayi ngeke igeja kakhulu babudokotela bakwesizo bawujabulile umdlalo wendishi awuqhubeke muhle ngiyawuthanda kodwa kahle asiwenze within the parameters of the law singa escape because umthetho wona usigadile siyabonga asibonga kakhulu babudokotela mbukele ekhaya